Podcast affirmation Sizwe Plus is my name. Uyazi siyaqhubeka nge-podcast and silanda abantu abaningi kule podcast ukuthi size nabo sohlala nabo siba understande kangcono nokade singakuthuli kahle kodwa sigcine sikuthola. Kuningi engikwazi ukuthi ufuna ukwazi njengamanje ngezinto ezenzeka endlunkulu kuphuma inqumo zezinkantolo sididekile ukuthi ubani ngempela isilo samaZulu and manje sifuna ukwazi indlela yokwazi ke ngalolu daba lolu uzokhumbula ukuthi sebesabalanda abantu abanjengomntwana uAfrika owumkhulumeli wesilo MisuZulu sabalanda abantu abaningi ukuthi bazokhuluma kule podcast njengamanje silande umntwana uThokozani eZulu naye azolibeka ihlangothi labo njabe kusanda kuphuma lesinqumo esicishe sasheka iSouth Africa yonke uma uthi ayishekekanga umntwana Thokozani angibingelele Ndelo ngiyabingelela Shinga ngithokoza ukuba nawe lapha ngibingelele nababukeli sibonga kakhulu umntwana Thokozani ukuthi ushiye konke okwenzayo uthi awuzivakashele namhlanje kuzocaciseleka ngezinye zezinto engicabanga ukuthi ababukeli bethu ayabacacile mhlawumbe bengaphambi kokuthi siqale siye kude umntwana Thokozani ake ngibuze nje ukuthi umntwana uThokozani ubani cha Ndelo mina ngizalwa ngomntwana uPhenwele Mpisonkone kaSolomon kaDumuzulu ukuthi ke khona lapha bake bangibuza wona lo mbuzo ngasho ngathi hey ngumuntu bemqaphele nje umuntu uthi njalo seyichaza kimi ukuthi ngokomqondo kusuke kune deficiency kunento ethize yebo kunenkinga ethize ngokwesigaba sakhe ingakho ke ufuna ukuthi eyichaze njalo eyilumbanise kepha ke ngoba ngibona uShinga ethule hleze ke ufuna ukuthi ke ngilaphe ngenabe ngokuthi ke umntwana ongizalayo uzale ngo1928 ezalwa isilo sakaDlamahlahla futhi uza ngemumva kwesilo sakaKhetha uBishop Khalithi umfowabo omncane wesilo sakaKhetha esizala isilo esiguqileyo ukuthi ubeke futhi ke besikhuluma nje ngolimo lolu olu vamsile ngiyazi abasendlunkulu bebize ngendlela yabo kube besikhuluma ngalo bezothi ke ngingomunye walabo bantwana abasisigabeni sokuba ngobaba uzonda amagwala nakwendlula mithi ndaba ezithi hayi ngicabanga ukuthi kuyazwakala ngoba nami sesibuyisele eceleni leyo ndaba ezithi ngoba ngiyibuza ngoba sabona kwi-TV sonke ndaba ezitha kuthiwa hawo umntwana uThokozani nakho usukuma ndaba ezitha kubantu abangazi nakho usukuma laphana kukuthulwa ifa ndaba ezitha kwaba lokho kwa create ama doubt bengayibeka kanjalo ngolasemzini ukuthi kwa create ama doubt kwangathi umuntu ongaziwa lo vele waqhamuka nje wayingenela nje wazophawula ngezinto zasendlunkulu ndaba kunjalo singakepha nababukeli konke lokho kufanele sikubuke ngehlo lokuthi selokwathi inhlo kakhulukazi ngemumva kokufika kwabokufika indlunkulu kaZulu ilokhu imi ngomlenze owodwa umhlane usodongeni ngenxa yengcindezi yalabo ababefikile namhlanje abasenabo abamele lolo phawu labo emlandweni kaZulu kumqoka lapho sikhuluma kanjena sikhumbuzane njengoZulu nawo wonke umuntu okhona eNingizimu Afrika nawo wonke umuntu okhona eAfrika nasemhlabeni wonke owehlelwa
isehlo sokuhlaselwa ngabaqoneli ukuthi lesi sikhathi esikuso namhlanje sisalwa yona leyo mpi kepha silwa ngaphansi kwezimo ezihlukile futhi naso isitha siziveza ngendlela ehlukile sishintsha ubuso nakho ke lokho undelu akhuluma ngakho kwakuseyiyo ingxenye yaleso sitha esishintsha ubuso ikakhulukazi sizokhumbula ukuthi namhlanje njoba zingamashumi 21 kuzibandlela kuDisemba zinsuku ezinhlanu ngemumva kokuba kubungazwe iminyaka eyikhulu amashumi 85 185 years ngemumva kokuba uZulu wahlaselwa ngamabhunu empini yaseNcome ngesikhathi sendunduma yasemgungundlovu sisodwa nje isizathu ababesihlasela sona ndelu nababukeli kwakuludaba lomhlaba ngoba amabhunu ayefuna ukuthi njoba ayefuduka esuka eKapa ayefuna ukuthi kuthi lapho efika lapha kwelendlovukazi bese ekhanda umbuso wawo ababeubiza ngokuthi iNew Natalia Republic ngaleso sizathu ke leyo mpi leyo kayiphelanga ngoba ngaphambi kwalokho futhi njalo uZulu hleze ngaphansi kwenhlaselo ngoba kufunakala lokhu okuthize kuye ngoba nokugabadelwa kwelembe umlando uyakuhlonza ukuthi kwakunesandla sesithathu ngoba amangisi ayesenkanise lapha ePort Natal ayeqonda ukuthi kasoze akwazi ukukhanda ichweba eThekwini ehwebe kusekhona lengonyama nalombuso kaZulu onamandla ngaleyo ndlela kwafanele ukuthi ke sibe khona isandla sesithathu ukuze ilembe ligabadelwe sisabhekene naleso simo futhi ngokomlando esaphoqa ukuthi isilo sasondini ujinile ndomnyama ongabende bezinge nezingonyama ehlaselwe kabuhlungu amahlandla alandelwana ukuze kunqotshelwe eZulu ukuze iningizimu Afrika ikhandwe eka1910 ngokuhlanganisa kwawo wonke amakoloni lizwe lakaZulu kuphela elaselime endleleni ukuba kukhandwe iningizimu Afrika eyayikhandwa ngaleso sikhathi ngo1910 isilo sasemgungundlovu sahlaselwa salo namangisi amahlandla kusukela othukela eThalaneni kwaNobamba eWinene nesilo sasondini impi yasesandlwana yalwa ikhawu kusuka esandlwana kubhekwe ehlobane eshiyane kuze kuzofika ondini ukuba uZulu yanqotshwa namanje ke futhi sikubona lokhu okwenzekayo Shinga kuyileyo mzamo nalezo inhlaselo njoba kadesho nje uShinga uthi ke sikwazile ukuthi sinqobe lokhu kokuba ngomhla ka7 kuMay 2021 indlunkulu izophoqwa ngengonyama izofunzwa ingonyama sanqoba konke asebekwenzile ukusebenzisa ngisho nezinkantolo ukuba kukhishwe inqumo engesona njengoba sisikhumbula isinqumo sasemgungundlovu esanquma ngengonyama uZonda Magwala ingeyona ingxenye yecala ingekho ecaleni ingamelwe inkantolo futhi ingahlalele ukunquma ngodaba lobukhosana bukaZulu sinqobile lokho ngokholo moya wamakhosi amadala alwa nabaqoneli na wonke ama-colonial and imperialist interests ngaleyo ndlela njoba siyibona nje lezi iqubu thina siyibuka ngalelohlo leziqubu zezimpi ukuthi cha njoba sesibahlolike njengabo abaqoneli ngoba vele nabo kulesi sikhathi samanje bamele bona ngoba abakumele akukhona lokhu okuzimfuno noma okungathiwa ke kusebuhleni bethu in our best interest namanje ke impi ekhona
Zulu na wonke umuntu onsundu eningizimu Afrika nowabacindezela ukuba uZulu enqotshwe ngokuba sinikezwe sifunzwe ingonyama enobuthaka obuningi ukuze kuphoqe ukuthi isihlalo nombuso kaZulu kuyiqhumela khona kusaphazeke ukuze bekwazi ukufinyelela kumhlaba kaZulu ukuze bekwazi ukuthi lapha kwaZulu shinga kalukho uhlobo lwembiwa engekho lempi nombhidla ngwaboke ulele lapho ukuthi begcine befinyelele beyichaphazele ukuthi indaba ezisasicebile izwe lakaZulu licebile cebe kakhulu izwe lakaZulu licebile umdlokombane ulwe wama ngonyawo olodwa elivikela lelizwe ukuthi lingabi imgede njengamanye njengezinye izifundazwe esezimgede ngenxa yokumbiwa okungaphansi komhlaba siyakholelwa futhi ukuthi nokuguqa kwengonyama kwakunesandla sesithathu ngoba babebona ukuthi imi endleleni yabo ukuze bengakwazi ukuthi befinyelele kulokho abakudingayo okuwumhlaba kaZulu okungumnotho nefagugu likaZulu elingaphansi undaba ezithi usesho isilo samabandla umhlokombane yebo ukuguqa kwakhe akubanga into ejwayelekile cha siyakholelwa futhi ngoba esisuke sikusho sisuke singaxoxi iyona inganekwane siyakholelwa futhi ukuthi nalokho njengakho konke ebesikusho sithunywa amakhosi seyindlunkulu esime neqiniso nakho ukuguqa kwengonyama kuyohamba ekhambe kuvele obala nalabo abayingxenye yakho futhi bayovela obala I think bengingabakhumbuza nje indaba ezitha ukuthi usukuma laphana isikhalo kwakuyisona lesi sesivunwe inkantolo ukuthi khona ongahambanga kahle kunjalo Ndelo kwakuyilokho ngoba kakwenzekanga ngendlela kakwazi ukuthi indlunkulu ilandele ngemumva kuyilungelo layo ukuthi iyo ngokwezigaba zayo okudinga uba ibize umhlangano ozokhuluma lolu daba yiyo indlunkulu futhi okudinga ukuthi ibe khona ngokwezigaba manje ke nxa lo mhlangano ungabiziwe indlunkulu kakusiyo umhlangano wendlunkulu nxa lo mhlangano izindlu okudinga uba zibe khona ukuqala kulokhalo lesilo sakakhetha ubhusha obukhala ubhusha konaifu ubhusha amadoda lungeyona ingxenye lubekwe eceleni leyo nto leyo kayikho iyizeleze okwenza khona lokhu kuba ukuthi ukuqoka kukaMntwana indlu lamithi kuyizeleze into engekho ngoba waqokwa emhlanganweni owawubizwe ngongesiye owengenagunya lokubiza umhlangano wendlunkulu nalabo ababekulowo mhlangano kwangesibo okwakufanele bebe khona okanye ukuba khona kwabo kwangaphelelisiwe ngaphandle ukuba kube khona labo okuyibona abaqondene Mzansi sikhuluma nomntwana uThokozani Zulu I think uhambisana kakhulu nohlangothi lukaMntwana osimakade ukuthi uyena kufanele abekwe njengenkosi hayi lo njengamanje okuthiwa uyena isilo samaZulu umntwana uMisuZulu ngithi angicacise leyo ndaba ezitha mhlambe engifisayo kodwa ukuthi ingene usiyongicorrect along the way kodwa engifisayo ukuthi ingene onjani ufanele aqhwakele laphana indaba ezitha ngoba ngathi into yokulwa kanjena ngathi akuyona into entsha ngathi kujwayelekile onjani okumele abe yisilo ngiya understand ukuthi kunokuthi umntwana usimakade uyena vele ekufanele athathe njengamanje sikubheka kublock laba bathi kufanele kuthathe umntwana ake ngithi umntwana ukuze ngibe safe ndaba ezithi uMisuZulu ngicela ungicacisele Mageba especially ku
thina mhlawumbe esingazi ukuthi ngempela wonjani kufanele athathe ngiyazi kufanele ukhethwe isizwe abanye basho njalo abanye bathi hayi yabe oqala umntwana uSimakade uyena kwakufanele angene kulesihlalo ongicacisele Mageba. Oh cha Ndelo njoba ngiyilapha nje na ngijutshwe ingonyama kaZulu uzonda amagwala mhla zili13 kuNcwaba koFile on the 13th of August 2022 ingonyama yangena ingumntwana esibayeni kwathi lapho if ingena esibayeni kwenziwa lonke usiko olwalwenziwa ngendlela efanele nangesikhathi esifanele nokulusiko olenziwa ebusuku ngezathu ezithize ngoba ongenayo kulesi yasibaya ungena engumntwana ephume eindlunkulu eyingonyama yesizwe sakaZulu ngaleyo ndlela ke njengendlunkulu sinayo ingonyama enguzonda amagwala kepha ngenxa yokuqonelwa ngamangisi nangenxa yokuthi ngiyaxolisa ukuphakamisa indaba ezithi ifuthi uzonda amagwala sikhuluma ngoSimakade isilo uSimakade sikhuluma ngengonyama uSimakade kaZwelithini kepha ke ngenxa yokuqonela ngamangisi lokho okusetshenziswa ilolo hlangothi lwendlunkulu obelicheme nomangameli ngithi mina ngithanda ukumbiza ngentswelaboya manje uRamaphosa Ndelo ngemumva kwemkhuba ayenza endlunkulu ebuhlungu ngithi ke uyintswelaboya ngoba uswele uboya ukuba makabe isilwane ngoba kakho umuntu nxa umuntu shinga kufanele ube namahloni ube nokwesaba uthi hawu kuzothiwane nxa usulahlekelwe yilokho usungasena umuntu shinga usuku usuyintswelaboya lentswelaboya ke akhona ukuthi wamislead ndaba ezithi uyabona ke Ndelo lokhu kokumisleadwa ngiyaphika umongameli ukulolu daba usizokhumbula shinga ukuthi mhla ziyishumi kuNhlaba 2019 on the 19th of May 2021 kwaba khona umhlangano lapha ekhaya lami eGoli lapho kwakuhlangene khona umntwana uMisuZulu ababemele izwe laseSwazini abakahulumeni nabanye ababemele yena umongameli uRamaphosa lapho okwaputshuka khona inkulumo eqoshiwe indodana kaRamaphosa uAndile ethembisa ukuthi uzomkhulumela umntwana uMisuZulu noyise ukuze abe ngumongameli sikholelwa ukuthi ke ilokho okusaqhubeka ngoba ukube waye holelwe ophathe njengoba eshundilo ethi wamisleadwa ngaba kapi aphili ngabe kuyahlaluka kubo ukuthi hawu ngaholelwe ophathe bese ke ethi cha uhlelo maliqale kabusha sikhuluma nje sisesikuzwile ngomana lapha sikutshene bekhuluma ngeinsolo zokuthi ukuze umongameli athi uyaledlulisa icala kuye kwadinga ukuba umntwana uMisuZulu eyibophezele ngokuthi nxa edlulisa icala umongameli ingonyama trust izohlakazwa yakhiwe ngamagama labo azobe banikezwe ngumongameli sizwile futhi insolo so ngasehlangothini lebhodi manje mhlawumbe uthola ukuthi liyahlakaza mhlawumbe lekho bese ngena labo ke abazohudula ngoqhotho ngumongameli ukuze bekwazi ukuthi beyitapele lapha emhlabeni wakaZulu vele iZulu sisho njalo sithi ifale yikula lidliwa izihlakaniphi kube khona udaba umongameli
engenza kanjani ngoba lezi insolo ezikhona ezithi uyingxenye yokuphazanyiswa kokubuyiswa komhlaba okamkhwanazo wakaSomopo ukuze le ndawo lena etshale ihlahla ikawatela ama-timber plantations engene ngaphansi kwenhlangano kwenkampani yakhe iShanduka kuphazamiseke abantu ababeqonelwe ukuthi kubuye umhlaba wakhe. Zikhona nezinsolo ezithi kukho konke okumnotho ongaphansi komhlaba wakaZulu okwafelwa amakhosi nomdlokombane wagabadelelwa khona ukuze ube nebhizinisi ukwazi ukuthi ube nokwenzayo ngaphansi komhlaba kaZulu kufanele uyokhuluma nendodana kaRamaphosa futhi iyona phela esingonyama kahle kufanele uandile ukhulume kukhona ke sobona bayaphika kepha sobonana ngamehlo akakumbombo ukuthi omunye umbandela kube yilo wokuthi akahoxise umntwana indlela yamethi ayihoxise eyakushoyo ukuthi iqembu lenkathi afanele linqobe okhethweni lolo lizayo ngonyaka ozayo. Kepha ke ndelu besila lapha besikhona ukuthi ngonjani uma ingonyama ingonyama ngizoqala ke ngihlehle backwards ngongeniswe esibayeni eside isibaya samakhosi isibaya esesigodlweni lapho kukhona uve lapho kunenkatha khona kaZulu ngoba ingonyama nxa ke siqhathanisa ke ingonyama uSimakade kaZwelithini uZonda Magwala nguye owangeniswa esibayeni esesigodlweni enyokeni nesaziyo nomdlokombane akusho nebekusho eyinkulumeni zakhe ukuthi yiso lesi isibaya eside sikaZulu isibaya esikhulu isibaya okuyiso okusingathwa kuso imikhosi emikhulu kaZulu. Manje ke ukuqokwa kwengonyama kuumkhosi omkhulu emlandweni kaZulu yini pho lona uqoka kaMntwana indlula methi ungenzelwa esibayeni esikhulu semikhosi uyokwenzela kwesinye nje isibaya esasakhiwe singenana asinabona bulongwe nani kwakwakhiwe nje isibaya sokuthi ke kukhandwe isithombe emehlweni abantu ukuthi yebo ungenile esibayeni kepha nxa ungangenanga kulesi sibaya uyafana nongangenile esibayeni. Elinye iphuzu elimqoka ludaba lokuqokwa ingonyama uZonda Magwala iqokwe emihlanganweni ilandelana emhlanganweni ebebizwe lokhalo lwesilo sakakhetha omthandayo uBishop Khale iholwa yilo ukhalo lesilo sakakhetha kukhona izindlu zasendlunkulu futhi oqala ukuthi umhlangano ubizwe ubani ngeke kube umhlangano wendlunkulu ungabaziwe ngabafaneleyo endlunkulu ngeke kube umhlangano wendlunkulu bengekho abafaneleyo endlunkulu kuyo yonke lemhlangano izindlu amakhanda ezindlu ebeyingxenye yaleyo mhlangano yokuqoka kwengonyama uZonda Magwala. Kepha elinye iphuzu elikhulu nelidida abantu kakhulu ileli phuzu lolu ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi kuthiwe sithi thina njengendlunkulu kakusiye umntwana uMisuZulu kepha ingonyama uZonda Magwala kungenxa yokuthi ingonyama yafakwa esiswini sikaMntanenkosi okunguye ngokwesigaba okwakudinga uba makazale ingonyama ngoba sizokhumbula ukuthi kuba khona indlunkulu emzini nje wendoda yakhiwe indlunkulu likhohlwa liqadi bese indoda ethize iganwa bese ke kulandeleka kahle ngokosiko noma inqumo ithatha isinqumo sokuthi indlu ethize iyoyifaka endlini ethize
kepha ke okunye nxa sesikhuluma ngesigaba sendlunkulu yebo lezi igaba zimile kepha zikhona ezinye izigaba eziba khona njengesigaba sokuthi lapho ku labalobokazi noma kondlunkulu kukhona noma kufika omunye olotshole isizwe noma ozala ebukhosini bese ke esithatha isigaba ngoba siyokhumbula sonke ukuthi umdlokombane ethula ubufakazi kwinhlapho commission waqokothisa lelo siko lelo lokuba khona kwezigaba ngokulandelana kwabalobokazi abasuke befikile kulo muzi waphinde futhi waqokothisa ukuthi lapho sekukhona ozelwe ingonyama noma enye ingonyama noma olotshole isizwe uba sesigabeni sokuzala ingonyama namanje ke ingonyama uzonda amagwala ingonyama umdlokombane wamthatha wamfaka esiswini sika mntanenkosi ngakho khona lokho ukuba wayeqopha ukuthi nansi inkosana yami kakusha ke emlandweni lokho sizwe sizokhumbula ukuthi nesilo sakanedwengo sakwenza lokho lapho sithatha umntwana ngaleso sikhathi umntwana ucetshwayo simfaka esiswini sendlovukazi usangoza wakaNsiyana owayesevele ena indodana yakhe umntwana udabula amanzi udloko owayemncane esilweni sasondini ngeminyaka elishumi ngalo ndlela ilezo izathu lezo okwamanje sizogada ukuthi hleze nxa bethamela benanela lenkulumo bathini labo abaphawulayo cisho ke sesiyophinde sibuye ngelinye ilanga sizokhuleka lapha kundele kuba sizobachazisela izathu ezenza ukuba ingonyama umdlokombane ithathe ingonyama uzonda amagwalo simade samakhosi izomfaka eswini sendlovukazi ngithokoza kakhulu Ndabezitha into engijabulela kakhulu ukuthi kune information entsha esithola kumntwana uThokozani namhlanje engicabanga ukuthi baleke kakhulu ukuze sithi noma sibuka lento kuma television sibone ukuthi ihamba kanjani kuthi noma kushiwo Ndabezitha ukuthi inkantolo ithatha isinqumo esithize kodwa sibe nokulandela futhi ukuthi ku base inkantolo ithathe leso sinqumo based on what I think inkulumo ekanjena zalekelela ngempela ukuthi sibe ne better understanding zalekelela Shinga ngoba ekhuluma nje uShinga ethi inkantolo ithathe isinqumo yebo isithathile isinqumo yasidabula isitifiketi sikamntwana uMisuZulu sikhuluma nje namanje sisadatshuliwe bakhona labo abakuphikayo lokho sidatshuliwe kepha okukhona njengamanje ukuthi sebelidluliselile icala ngokomthetho wezwe nokuyikona msolo ukungena emadevini Ndabezitha nokuyikona okwenza ukuthi nanamhlanje kube khona lokho ukuthi useyisilo it's simply because isinqumo sedlulisiwe kodwa kusho ukuthi sathi besiphuma isinqumo lokho isinqumo besiphuma kwaphuca amandla ukuthi abizwe ngesilo kunjalo kusola nje mhla zelishumi nanye lishumi nambili lishumi nantathu lishumi nanye nambili nantathu nane nanhlanu isithupha isikhombisa ishumi nesishiyagalombili kuze kube lusuku lapho abafake amaphepha okudlulisela isinqumo senkantolo kusukela mhla zilishumi nanye on the 11th kuze kuba ngomhla zilishumi mhla zilishumi nesikhombisa on the 17th isitifiketi besidatshuliwe umntwana uMisuZulu ubengeyona ingonyama
sisazobe sibukeke silandele ukuthi ngampela ngokahulumeni ngabe uhulumeni ubesithobele isinqumo senkantolo ngaleso sikhathi. Kepha ke okukhona ukuthi nakuba usabizwa ngengonyama namhlanje kungenxa kakhulukazi kusona mhla zili-18 on the 18th ingoba icala balidlulisile sonke sizokwazi ukuthi lapho isinqumo noma icala ledluliselwe phambili kwenziwe i-appeal lokho kwenza ukuthi leso sinqumo leso siphanyekwe siba suspended. Kepha kungesikho ukuthi ingoba nakho sekubuye kwaguquka isinqumo senkantolo ukuthi cha useyiyona ke manje cha udaba lokwedluliselwa kwesinqumo sikamahluleli uDavis sizolalelwa enkantolo ephakeme efanayo ePitoli mhla zili-16 kuMasingana kulonyaka ozothwasa, that is on the 16th of May 2024 at the same court ngehora leshumi ekseni at 10 a.m. in an open court. Kube kuyinkantolo eyobe ivulelekile lapho zonke inhlangothi ziyobe zinelungelo lokuba mazibe ingxenye. Kepha sikuleli phuzu Ndelu ngiyafisa ukuthi uNdelu nababukeli ngimbuyisele emuva sihlehle lapho esikhulume ngenhlaselo kaZulu ngamakhosi edlule, isilo sakaDukuzi iLembe sigabadelwa, isilo sasemgungundlovu, isilo sasondeni nezinye inkosi Cetshwayo nezinye izilo nesilo sasoSuthu umama ngawoSuthu inkosi Dinizulu akabulala uyasiza iqotha imbokodo nesisekelo konke lapho kakhulukazi kusukela empini yasesandlwana indlunkulu noZulu wonke bayithole beyizimpabanga ezweni lokhokho babo ngoba phathi kwakunye yikho khona lokho okwakufuna amangisi so that the Zulu king ngaleso sikhathi inkosi Cetshwayo i-royal family noZulu wonke could become pariahs in the land of their forefathers. Bebezinqibi in the land of plenty. Yebo, in the land of plenty. Ngaleso sizathu ke sisekuyo sisala nayo lokho sikwenzayo nje silona leyo system leyo eguquguqukayo ngokuhamba kwesikhathi ifihla ubuso ivele ngobuso obehlukile kwesikhathi ivele ngabakhona endlunkulu asebehungulekile kakhulukazi laba abakhonze imali lele ngonyama eyathi iqeshwe emasendeni bese beyithola sebenza izinto eziphazamisa ukuvikelwa kwesihlalo, ukuvikelwa kwendlunkulu uZulu nomhlaba kaZulu. Manje ke labo ke abahungulekayo babevele bethandwa ngabaqoneli namanje labo baqoneli beyikhathi zamanje zakamuva esibabona ngomongameli nabamsele nabo njengophawu lalabo baqoneli basendulo benza konke ukuthi besigadulise einkantolo ngoba ngeke uze uthi nje uthi umongameli xa ukuthi wayenza iphutha kungane aphila bathi bayasigadulisa ke ngoba vele bazi ukuthi sizinqibi mhlawumbe indaba ezitha bengathanda ukubuza nje useza lapho. By the way sikhuluma nomntwana uThokozani eZulu uzivakashele la estudio zethu ze podcast affirmation sikhuluma ngezinto ezithinta indlunkulu nokuqokwa kwalo kumele abe isilo samaZulu. Ngifuna ukuchecka la element yemali irole yayo kuyona yonke lento ngoba kubukeka sengathi nemali inengxenye or enkulu
kuloku kumele ukuthi kuqokwa bani inkosi yamaZulu. And engingathanda futhi ukuthi ungibhekele khona indaba ezitha kuyona lento besakhuluma ngayo indaba yemali. Omunye uzobuza mntwana uThokozani ungicacisele la hayi kabi ukuthi uzothi njengabe bethathana beyisana inkantolo abantu enisana nabe inkantolo babukeka be powerful kakhulu. Omunye uyayibuza ukuthi ngawo sohlangothini lwenu nithola kanjani support nithatha blebali engaka besikhuluma nje ngabameli o kanjani kuyaye kuthiwe ukuya kwabo inkantolo ukuthi bayomela icala nje khona ngo 50,000 more than 50,000 ngosuku. Uzothi umntwana uThokozani iphuma le mali engaka naku umntwana uSimakade nithatha le mali engaka kwanina ke manje ingonyama uSimakade MisuZulu siyabona ke kamuva nalabo abeyimboni zezindaba cha sebeqala ke ukuncibikala xa kukhulunywa ngenkonyama bakhona sebesondela bese kuba basondela kanjani make ndelo kusukela mhlazi isikhombisa kunhlaba ngo2021 on 7th of May 2021 sasivaliwe kwimedia. Sizokhumbula ukuthi khona nesiteshi somsakazi esake saqopha siqophe igaba embili kwadlala isigaba esisodwa kwaphuma izwi kwathi hawu singabe sadlala sesibili manje ke nakwemithombo yendaba bezivaliwe kepha ke siyakuthokozela ukuthi abe indaba sebeyancibikilika bekwazi ukuthi besinikeze ithuba sibeke olwethu uhlangothi. Kodwa indaba ezithi ngicacise nje ukuthi podcast affirmation yona ibihleli izandla zayo ivulile nje ukuthi bese di right soxoxa before even after indaba ezithi siyathokoza Ndelu okusho ukuthi ke lapha ke sekule ekhaya lethu lesibili sisolokho singqongqoza nje shinga ukuze caciseleka ba yebo kepha kasisho nabakhona bakwe mainstream bandla asebencibikele hleze ke ngokubona amaqiniso kepha ke bengisachaza ukuthi ingonyama einhlanganweni zepolitiki kakhulukazi lezi ezincane yize ezincibikele encibele ngonyama kepha lezi ezinkulu nesikholwa ukuthi sezadla ushevu wabelungu sezadla ushevu walabo ababesicindezele abasamele inhloso nezidingo zabantu ababecindezele lepha seba ama proxies of this white monopoly. Yes, of the monopoly capital and other imperialist interests ba ma proxies awo ngoba batshenwa indoda ethize ele Kapa indoda yomlungu uRupert iphahluluke nathi awu ngimtshelile nje uRamaphosa athi ufuna ize ukuthi so ukukhuluma elinye la manje ke labo ke abasibhekanga ke lezi inhlangano ezinkulu vele ziyashalazela namandla ombuso state power kasikho ngasohlangothini lethu ingonyama yini pole ngicabanga ukuthi nizoyenza zokwenza ukuthi nilinqobe leli dabi enibhekene nalo ingoba impi yethu kakusenyama impi kamoya ingakho namanje sisamile bayabaqamba ke amanga bebholoza amanga uhubhuka bhejane bethi ingonyama yabonakala nami lapha eBeverly Hills sizohlangana namangisi ababemela uhulumeni wamangisi imali siyithatha kuhulumeni wamangisi ngamanga alihlaza lawo ngiyacabanga ukuthi basuke befuna ukuziveza kabe kakho ongazi ukuthi selokwathi inhlo amakhosi akaZulu amelana nokuqonela kwamhlaba
which is colonial and imperialist forces futhi kuze kube manje uZonda Magwala njengenhloko nenkosana kaZulu umelele nakho konke lokho okwalandela ngemuva kokuqonela komhlaba kwabantu nalokho esikubonayo namhlanje okuyi neocolonialism neliberalism manje ke bakhona nabantu abanganikeza imali umelene nalokho abayikho bona ngaleyo ndlela leyo ke ngiyafisa nje ngiyathokoza Ndelo ukuba lo mbuzo uvele ngoba siyazi Swazini mhla zili-11 namhla zili-12 kwaba khona umhlangano sikhona insolo yafika imbuzo kwaba khona umhlangano lapho kwakushaya indishi kwaphuma ku14 million ukuze kuliwe naleli cala nohulumeni wesifundazwe so uya ngakuphi lo 14 million ndabezitha ngoba ucacisa uza angithi phela seSwazini ngomani wendlula methi wawungeke uzuze kusondama nesifundazwe uhulumeni wesifundazwe sibonela kamuva kuthiwa khishwa imali ngo30 million ukuze kuliwe namacala kukhona amacala asenkantolo singenye indlela kuliwe noZulu ukuthi uZulu makashabalale imali yokuthi makushabalala uZulu lowo ukuze laba abamele abaqoneli namhlanje bengene bedlengwe lizwe lakaZulu ingonyama ixhaswe abantu ileyo nto engifunayo ndabezothi inkece nina niyithola kanjani ingonyama kuyabiza inkantolo kuyabiza inkantolo ingonyama ixhaswe ngabantu ixhaswe ngoZulu kanjani nabanye kunesikhwama mhlawumbe yebo sikhona isikhwama esikhona Ndelu esiyo nxusa lapha silethe noma esizonxusa ukuthi kuthi lapho sekusakazwa kuvele leyo mniningwane yaleso sikhwama kumqoka ngani ukuthi unayo ndaba ezitha because ubungayisho nje ukuthi kodwa bobonayo ukuthi ikhona ukuthi angiyena umgcini mafa manje lokho okuneyinombolo kuyangidida kakhulu kuba ngcono lapho ngikhuluma sengiyocela ukuthi nje ekuveze lapha ya phansi bekuveze lapha phansi escreen sakhe uNdelo manje ke besihlaba umkhosi sinxusa ukuthi wonke omelene ngokomlando ngabe ilapha kaZulu ngabe izizwe ezinsundu eningizimu neAfrika eAfrika nasemhlabeni wonke omelene nokuqonelwa kwezwe lakhe ngoba njengoba sithi iyona iseyileyo system leyo eqhubekayo so ama imperialists ba ama proxies abo bona nabo ba representa ama interest monopoly capital ngoba vele abanye babo bawo somabhizinisi asithi ku wrong uba somabhizinisi kepha ku wrong uba somabhizinisi bese ulumbanisa iofisi lakho lokuba upresident ngokuthi udlove uphoqe ukuthi ucindezele uZulu ukuze uzosimama wena uZulu eqhubeke nokuba izimpabanga uZulu nimkhethele inkosi engakhethiwe ngomndeni ebuthaka ukuze ningene nidice ndabese nike naba nazi ingxoxo mhlambe naye because ngathi naye uyithola actively involved kulento yobukhosi bakaZulu mengameli ukuthi mhlambe nizama ukuthi nihlale naye phansi ezwe uhlangothi lwenu ukuthi nina nithini owesibili Mageba ngenzela nesikhathi ike yaba khona imizamo yokuthi nihlale mhlawumbe naye umntwana uMisuZulu o isilo uMisuZulu indlula mithi nihlale njengomndeni naye phansi nimvezele ubungozi ebalento ayifake kuyona ukuthi nihlale nje nabo phansi mhlawumbe umengameli nizama ukuthi nimkhajule abe neunderstanding ukuthi kwenzakalani ngalobukhosi ngaphandle kwezinkantolo ngala kwelona uhlangothi
umntwana uMisuZulu ukuthi nihlale phansi ngoba ngithatha ukuthi nomndeni endaba ezitha ndelo bengisaqedela inhlaba mkhosi nokunxusa ukuthi sinxusa ke bonke abamneqiniso abalapha kaZulu nakwezinye izizwe ezikhona eningizimu neAfrika Afrika nasemhlabeni wonke jikelele ukuba baphose isandla kulomzabalazo omkhulu oluphawu lokumelana nokuqonelwa kwabantu ngoba isystem iyodwa kushintsha ikhathi kushintshe abantu kepha nxa ulandelela kuseyibo labo badlali ababesenkundleni ngaleso sikhathi ngalo ndlela lo mzabalazo esikuwo kakuwona kaZulu so it's same street different address yes akuwona kaZulu kuphela pha owazo zonke izizwe eziqonelwe ezayi nomlando oqonelwa ezweni lakithi kepha ukuthi ke kusafundwa ichapter kuseyisahluko sakaZulu bese kuthi odabeni ka president ukuthi kuhlalwe naye phansi kufanele siqonde lokho ndele ukuthi lapha lo daba lwemfuno noma ama interests are irreconcilable ngawukwazi ukuthi ungaba reconcile uthi hlalane nikhulume ngoba ngumzabalazo lo ophoqa ukuthi akube khona ozogobha uphondo nxa sihlala naye phansi sikhuluma uzophoqela ukuthi ayiyeke into ukhona umuntu osebhizinisini ongayeka into ezomngenisela imali ngoba kuthi uncengiwe ngoba phela kuleso simo leso kusho ukuthi ukuze yena asimame adlondlobale ebabhizinisini akhe kufanele kuZulu afe manje ke kufanele ekhethe phakathi kwezinto ezimbili nxa ethi ukhetha ukuthi uZulu mayingafi uyalimala lapha emabhizinisini so ama interest lawa are irreconcilable okudinga ukuthi kube khona ukunqobuzana nempi kunqobe oyedwa noma kumzabalazo ke oyoqhubeka esingeke sime kuwo odabeni kaMntwana uMisuZulu ukukhuluma naye umntwana lokho waqala kusekhona umntwana kaNdlovu siyawazi umlando walokho la umntwana wasekhwezi ezama ukuthi makuhlale phansi kepha ke kuzo zonke izithangame esibe nazo noma ethuba esilitholile silokho ngezwe lengonyama uzonda amagwala silihlabile ikhwele lokuthi njengoba ingonyama kuyiyona evunwe isinqumo senkantolo inesibopho a moral obligation so ukuthi kube yiyo elula isandla kubo bonke abanomuzo ukuthi isinqumo kasibavunanga noma kasibavunanga ngokupheleleyo ukuthi akuhlalwe phansi njengendlunkulu kuxoxiswane kulungiswe isimo ngoba njengoba thina sikulesi simo lesi sokunqubuzana sisodwa inswelaboya zona ziyaqhubeka ziyazuza ngosizo lendlunkulu bothi indaba ezitha isinqumo sivune nina osivune umntwana uSimakade o isilo uSimakade yes indaba ezitha but khona into evelile lana kwathiwa kwanabathi bakholelwa ukuthi umntwana o isilo uMisuZulu okufanele vela bese ethathe izintambo zobukhosi kwanabathi umntwana uSimakade ufala isilo uSimakade ufala thatha izintambo zobukhosi kwanabanye futhi endaba ezitha abathi kuno umntwana obusabazi umntwana ubuza yebo ubuzabazi indaba ezitha manje ke bawu3 labantu indaba ezitha yini ekwenza ukuthi ungambeki ohlwini ubuzabazi umntwana ubuzabazi hleze ngiqale ngene lapho ebeke wachaphazela khona ushinga lapho ekhuluma ngesinqumo senkantolo ukuthi sisho kanjani ukuthi
ingonyama uzonda amagwala yona evunwe isinqumo senkantolo ingoma isitifiketi sidatshuliwe inkantolo yangidalela ukuthi makubuyele emuva ekomitini likamongameli labaphenyi noma ke lokho kuyoba into enzekalayo lapho sekuphothulwe konke ukudluliselwa kwamacala izathu esenza ukuthi nikhulume ngamabizo amabili okhalweni lengonyama umdlokombane singesokuthi singesomlando walolu daba ngoba izoqhamuka lapha sesikhuluma ngekomiti labaxazululi i-panel of mediation eholwa uMacengwane emva ukuthi umntwana wakaNdlovu esebhayile umongameli wezwe incwadi ekhalaza ngokuba kalisingathekanga kahle udaba abamabili amagama uhulumeni akhuluma ngawo ukuba makukhethwe phakathi kwawo siginqikile ke indlulamethi siginqile uDavis linye igama elisele manje ngikazonda amagwala kepha noma kunjalo ngoba ingonyama kumqoka kuyo ubumbano lendlunkulu ukuze kubumbane uZulu ngoba ngeke zibumbane uZulu indlunkulu ingabumbene kumqoka ukuthi indlunkulu isondele ikhulumele eduze kepha ke okumqoka kakhulu kulombuzo Ndelu ilokhu ukuthi kukhulunywa ngalamagama nje ngoba yiwo aphakanyiswa nesikhathi esivulelekile ngokahulumeni ngoba umthetho olawulayo uthi zingapheli insuku ezingamashumi ayishagalolunye 90 days kungaqokiwe lowo noma labo okhulwa ngawo ngalo ndlela ke intenze ukuthi mina ngikhulume ngalamagama amabili ingoba yiwo okwakhulwa ngayo aqokwa ngokwehlukana noma lokho kunye kwakungahambanga ngomgudu ofanele ngokwesiko nangomthetho kepha ke nakho ke likhona igama lakho umntwana bagabatela kepha ke omabili lamabizo ayeqokwe zingakapheli insuku ezo 90 days emashumi ayishiyagalolunye ingakho ke sikhuluma ngalawo magama ingakho nombiko amacingwane ukhuluma ngamagama ngoba aqokwa ngokomthetho isikhathi esivulelekile ngokomthetho sizakhuluma naye umntwana uThokozani osivakashelela kuma studios e-podcast affirmation ngiyabuza nje indaba ezitha usuyongiphendula uma uthi ungaphendula bungeke uphendule futhi ngeke ngikhale kakhulu ngifuna ukwazi indaba ezitha ukuthi yibuphi lobuthaka ubuthakathaka or ubuthaka buka umntwana ori isilo uMisuZulu obiya identify mhlambe indlunkulu amalunga amaningi endlunkulu agcine sethi no angeke kwazi ukuthi kube umntwana uMisuZulu o inkosi uMisuZulu njengabe kusanjalo njengamanje ubuthaka buka mntwana bungobomlando ngokwezinto ukuyiphatha kwakhe kanjani ndaba ezitha ukuqala ukuhlobonga kwaZulu kuyisici ingakho ke kwakuthi labo kodwa indaba ezitha likhulu leligama ukuhlobonga ngathi sikalibeka kanjani ukulalana kwabantu abangumndeni ngoba athi ngesuku incest kwaZulu kuyisici kuyawuphazamisa umsamo kangokuthi labo ababeyingxenye yalokho ngokomlando babekhishwa kuyiqala isibongo sabo izibongo eziningi kwaZulu zivele kanjalo bazaza ababukela sizokuyibala
manje ke kuleso sigaba leso sokuhlobonga noma sokulala nowakwenu uwumlando uqoshiwe ukuthi umntwana unengane nodade wabo ngoba unengane nodade wabo kaMntana Nkosi ogane owayegane emampondweni kaSicawu ngohlangothi laseKhakhonina ake sithi ke omunye uzothi mina ngena phi ngamasiko amaswazi ngakukho lofuna ukuthi hawe into yakhona kasikwazi ngoba babangoni njengathi kepha ke noma ngathi umuntu into yakhona kepha lapha kaZulu endlunkulu kakusiyo into yakhona ungwa lapha ekhaya nangithi kusho njalo manje akakwazi ukuthi bese kuthiwa kuzokwenziwa izinto zale okwesibili unengane kaMntwana uMduduzo owumfowabo eNgonyama uMdlokombane manje ke iliphuzu nje lokuqala lelo so zu2 ezu2 zikhulile futhi sesengizolo ingane ivele ngokuthi mhlambe akuthi ahlobonge na zimbili khulile futhi ziyaziwa yangesokuyibisa ke ngamabizo azo kepha bayazazi abazaziyo bese khona into esho manje abantu abakhuluma isingisi but if you know you know yeah yeah so ke ilokho so ndaba ezitha lokho kuhlele kushiwa ama 2000 yeah ilokho ama 2000 if you know you know yeah bese qhubeka you know so ke ndelo ilokho bese kuba lo daba olukhulu benhlonipho thina esingaba ngoni thina zole singxenye yalezo zizwe zabangoni inhlonipho ngoni noma nguni Dabezi ngifuna ukuthi nathi educate along the way abanguni ngathi abanguni ngizwe ngathi uthi abangoni ndelo amanguni eswaziyo lapha kaZulu ilawa izinkomo zamanguni kepha thina ndelo uZulu Maxhosa Mandebele namaswazi singxenye yezizwe sabangoni Dabezithu labo ababegcina umthetho namanje basawugcina kaMveli Nqangi kwakhona lokhu ukuba isici kokuhlobonga kuseyiwo umthetho kaMveli Nqangi labo qaphelisisa inhlanzeko ngokwenyama ngokamoya inhlambuluko lapho kade kukhona ukuphambana okukhona nokunye ngokwenyama lapho kade kukhona odlulile emhlabeni kuhlanjulwe nazo zonke izinto enjengalezo ngokwenkolo yethu eqokothisa ubungcwele bukaMveli Qali esikubona ngisho nasolimini kwizisho izaga ukupha isihambe ukuzibekela ubungcwele lobo bukaMveli Qali nokunye hleze siyokukhuluma ngenida kepha thina njengezizwe zabangoni inhlonipho imqoka kakhulu so ushuthi yalekha lapha naku wayengahloniphi ingonyama kanjani silo somhlaba uMdlokombane ezindodana hawu ebhakaze imoto iphakathi ngonyama ibhakaze ishaye funa lokho akufunayo eyibambe ngamawashini khale ngonyama ehle inyembezi nxa ukhalise nje indoda yomuzi wayo ukuyihlukumeza
uyoba yini ngoba incwadi engcwele ihlonipha isihlalo nonyoko izinsuku zakho zande ezweni nxa wena ukwazi ukukhalisa isilo somhlaba phela ubukhosi balapha kaZulu kabukho obulingana nabo emhlabeni wonke siyeka izinto zomfakela nayo yonke into enjengaleyo nezikhandwayo ukuba ikholwe ngabantu kabukho obulingana nakho ngobungcwele babo nxa ungakhalisa ingonyama kaZulu nxa ungathi esilweni uthi lo nyaka lo awuphela usunginikezela into yami kwaku 2010 eshesilweni 2016 ethi kanti ufanele yho ngithatha ubukhosi bami izinto ezikhona ngempela lezi hawo izinto ezikhona njoba ngisho nje ukuthi ingonyama esemotweni nxa sekuyisukele insizwa yenkosi isidle lezinto ezidlayo nxa mawubhonya inokudla into enjani Mageba hawo Mageba ngiyabuza because lezi zinto sibuye sizizwe ngicabanga ukuthi wena usendaweni eright bengibuza kuwena because ukhona indlunkulu yabona ezinye izinto esizibona ku social media indaba ezitha ziyizo uhulumeni eseqokiwe sesikabadeliwe isihlalo ngomhla ka7 kwasuka ungqongqoshe ayandadlodlo wayengqongqoshe ngaleso sikhathi yezomhloli wathi wafonela umntwana waphinda ngene ongasekho ukuthi ukuphi wathi ngisemahlabathini wathi ngiyeza waya bathi ngokwamadokodo ethu njengezomhloli kunezinto ezikhona lapha ngomntwana lo ezingezinhle engavimba ukuthi aqokwe njengengonyama kukhala ngqongqoshe wezomhloli ukhombisa ukuthi yonke lento lena abayenzayo ubugebengu babazi umntwana uthi unenkinga yotshwala nezidakamizwa nomntwana kaphinda ngene usekusho kaningi lokho judge ngwenya usekusho kaningi lokho kepha cha indaba ezitha bafuna ukuthi ubukhosi bukaZulu ubuqhume busaphazeke to implode ingakho kepha ngeke bephumelele kakho owakwamela namakhosi ngowamelela namakhosi waphumelela ngiyazi indaba ezitha lo mbuzo ngo-director kumuntu oronke kodwa ngithi angibuze indaba ezitha because abantu into abafuna ukuyazi ekugcineni yebo kuthi ngempela wavuma kanjani umntwana wakaphinda ngene ukuthi because in all fairness umntwana wakaphinda ngene wamseka umntwana oyisilo uMisuZulu kwaze kwaba ukuthi kuba nale coronation esayibona la eThekwini endaba ezithi mina indaba ezithi ngizothi ngifortunate ukuthi today ngikhulume nomuntu wasedlunkulu jabulela nje ukuthi leli thuba ekade indaba ezithi ngabuza yonke into lehlele ngiyibuka ukuze ngicaciseleke Mageba wayivuma kanjani ushenge lento nanokuthi yabe sesikhulume nawe isikhathi eside wayichaza ukuthi ubani kuclear ukuthi uzalwa khona ngempela lapha owasedlunkulu kodwa kunesikhathi la achitha khona understand umuntu njengathi umuntu ophanjanelwa ikhanda understand ophazamisa umcimbi obalekile wayivuma kanjani pho indaba yesilo knowing zonke lezi zinto sekusuke nano ngqongqoshe wezomculo waveza ukuthi le ndoda le ingasho ukuthi indoda ngazi ngihlawulise umntwana kunalezi zinto lezi labashinanigans or lobu buthaka obumgubuzelo yebo ngokuqonda kwethu umntwana wayengavumanga ukuthi kuqhutsheke kuwe kwi-coronation umbandela ukuthi ke ulungele uzohlonza bese ngaphambi ukuthi ezehlonze
akayiswe rehabilitation nomntwana sobakhuluma lokho kaningi kwase ngingenelela ngoba uzokhumbula ukuthi indaba lena coronation ke yathi ukuma kubekwa endibane ebuze kepha ngokuqonda kwethu kwakuwukuthi isikhathi ke lesike akufanele umntwana ehambe ngaso ku rehabilitation wayesesuka yena seyale ekhakhonena sekuba yibo abafaka ingcindezi lento lena inokungcola okukhulu kepha ngoba sikhuleka kumveli nqane kumveli iqale yonke lento lena izohlaluka ivele obala kuhle kwezinqeze embuzi nini Mageba imali zobe isakhona nje ukuthi ngasohla ukuthi ilwini or kodwa uthemba abantu ukuthi abantu bazoyixhasa yonke le process yenkantolo kakhulu shinga impi yethu ingekamoya silwa esigabeni sokukamoya kuningi amakhosi asekukhulumile ngomlomo wabantwana osekuhlonzekile kwahlaluka okwenzakayo nokusenzeka namanje kepha kukhona basavalwe amehlo ukuba bengayiboni lezi ibonakaliso lezi ukuze nasencwadini engcwele lapho ufunda Exodus 10 ukhulaze kuverse 1 lapho kuthiwa uJehova wathi uMose ngena kuFaro ngoba ngenzela ikhuni inhliziyo yakhe nezingceko zakhe uba ngizenze lezi ibonakaliso namanje ke umveli iqali ufuna ukwenza izibonakaliso kasethukile bazokwenza konke kephi ngonyama uzonda amagwala izohlala okubhlungu iyohlala noma sekuphela abantu noma ikuphi so it's the when part of it esingayazi yebo okubhlungu iyohlala noma sekuneyinhlangano eseyiqhumile zasaphazeka ngoba zidakwa amandla ombuso bese zidanelwa kuendlunkulu noZulu zibone ngoba zithi iphethe amandla asemhlabeni epolitika zizozenzela noma yini kanti kayikwazi ukuthi ikwenze lokho zibhekane namakhosi ziphumele ezinye inhlangano nabantu bobe seziyisithunzi salokho eziyikho manje njoba a pale reflection of what they are now including particular individuals bobe sebezi ngoba lesi sihlalo lesi nesamakhosi akusona isihlalo seyimali zoplastic abamnyama akusona isihlalo seyigubhu akusona isihlalo semthwalo lesi isihlalo samakhosi isihlalo esingcwele esingethwe inkosazana yamanzi nomkhubulwana kasethukile bengakwenza abakwenzayo futhi babeyitshethi badlala indaba enganekane kanogwaja bathi pe wazwa ngibweza bathi bagala wena kaqala wena la empilo yamakhosi bokwenza konke kepha mhla udloni lamagwala sebethi bamemukela ngoba ngokwethu thina njengendlunkulu ingonyama uzonda amagwala uyingonyama ngokomndeni wangena bafaka isibene eside nxa bethi abamemukeli bona kulungile abamemukeli kepha uyingonyama kithi nangaleso sikhathi mhla bememukela ngoba bethi baphuthumela ukuyokweba umveli iqala yokwenza isimanga zonke lezi inqumo lezi nezivumelwano abathi bayithatha oboyibona ihlehla nje bengazi ukuthi zekwenzeke kanjani shinga manje ndaba ezithi mhlawumbe bese sisonga nje because ngibheka namba nabaphathi bami ngathi isikhathi siyancipha kakhulu ndaba lunjani ubumbano khona ke manje laphana endlunkulu ngemuva kwesinqumo ke manje ukuthi sinjani isimo nje
especially kubantu bangempela basendlunkulu ngoba into evelayo ngathi sekukhona nama opportunist athatha iadvantage of isimo esikhona njengamanje kodwa kubantu ama seniors asendlunkulu sinjani isimo luzoba khona kanjani ubumbano ndelo kukhona ukhona umntwana othanda ukusebenzisa igama lika noma xofu kukhona lo maxofu iphixephixele uRamaphosa luzoba kanjani ubumbano endlunkulu ngoba isenzo sakhe sokuthi efake edlulisa icala siyisenzo sokuxofa uqhubekela phambili siyisenzo sokuthi endlunkulu kube imvedmehlwane kube khona ichaos singabe bikho isimo sozinzo ukuze eqhubeke egilele emkhuba le yabo yezimali ngaleyo ndlela kawukwazi ukuthi singathi sibheke ukuthi kube khona uzinzo ekubeni lowo omongameli bese esenza ithutha ezinkulu ethi kusalindwe isinqumo sokudlulisela kwakhe icala akuma kube khona ubumbano endlunkulu kuyena osiqhathayo manje ke leso simo ke leso sidala inkinga ngoba ngakwazi ukuthi kube khona futhi ngoba siyazi ukuthi vele babaxovi ababele abaxovi ngeke sithuke kusasa nxa singavuka kukhona abanye abantwana bezindlu ezithi hawu isihlalo sasiye ngenqaphephe esilweni sasondeni noma esilweni sakanodwengo inkosi uMpande bese bethaya ngokuqala phansi kuhlehlwe kubhekwe indlela ezindala sikulindele lokho ngoba siyazi ukuthi bangabaxovu sikulindele futhi nokuthi befake imali kulesi sikhathi lesi simqoka sobumbano ukuba kuhlukaniswe indlunkulu ngoba oyihola phambili ubhongoza kulokho uRamaphosa sengaphika nje eziphikela bengeza ke nosenzo mchunu ngemkhuba yabo abayenzayo ngithi ngidabukela kusenzo mchunu ngithi ngidabukela umkakhe nezingane zakhe ngoba akukwazi ukuthi ube nobaba noma oyinhloko yomuzi ozinekelena ukuthi abe ngumfana wenye indoda ewumuzi wabo onomuzi wayo uyikhaya ukuthi mina ngiyihenchman kaSibanibani mina lapha esifundazweni sakaZulu yimi engumfana kaRamaphosa simbonile lolu hlelo ayilenzile esetshenziswa imali zabakhokhi bentela lapho ayogqambukela khona ethi kasihlale siyeke ingonyama esihlezi akho ngonyama ehlezi inkinga yakhe sambona futhi ngaphambi kokuba kuphuma isinqumo senkantolo yaseMgundlovu wayelapha endlunkulu namanje futhi njengoba kuzophuma isinqumo ubeyile saphuma waya futhi simbonile futhi yena Macingwane ejetshe mhlambe kasiboni saqaphela nalapho ephasisa isabelo mali noma abela umkhandlu waseZululand imali engango 236 million ethi wenzela ukuthi bambiza ngale lokuthi ngayo ke lelo gama bambiza ngalo umntwana MisuZulu ukuthi ingonyama njoba ikhona lapha ingonyama yabo of course angabe bikho inkinga zamanzi kwi district eZululand umbuzo siyadabuka nje uZulu ngokuvuma ukuba uphathwe emehlweni ngomthwebebe ukuvumele lokho nxa kuukuthi bahlonipha isihlalo nomkhosi yini yonke lento babengayenza isikhathi kaMdlokombane yonke lento babengayenza ingane isikhathi kaMdlokombane kepha ke silindeleke ukuthi mhlambe mayefuna ukuthi kube khona kushoyo sizothola naphezulu siqhubeke naleli gama kepha okubhlungu okwenziwa ngoRamaphosa ufuna
uzohliphiza to liquidate the Zulu royal family. Usumhlulile lo mzamo lo ewenza ku-ANC siyathula phela asikhulumi wena ipolitiki kepha ungathini Ndelo kunomongameli wenhlangano okuthiwa uyibillionaire unama foundation unayo yonke lento ezinye imali zeyitholakala kuma trans kuthiwa iANC ishota inesikweletu sika 102 million isho ukuthini lento isho ukuthi awukwazi phela ukuthi uyoba ingxenye yokhetho ngoba we candidate liquidation uzongena kanjani ukhetho insolvent bhekani bantu baseNingizimu Afrika lento enziwa uRamaphosa endlunkulu nithule ningamvimbi niyothuka ngomzuzu ogcina kuthiwa uANC ayizokwazi ukungenela ukhetho ngoba i-under liquidation engathula kanjani billionaire to ANC ukoleta 102 million engawukhokhi kwayona lamabhiliyoni awathola engafake ngisho nesente lento Thokozani broad based economic BEE ayino kuyazwakala ndaba ezithi into kodwa ebengifuna ukucheck akaliquidate iANC esiyeke thina phansi njengejonkolo ebengifuna ukuchecka ndaba ezitha ubudlelwane ke phakathi ngicabanga ukuthi akufiki lapha na ku Ramaphosa kubantwana bengizama ukuyibuza le question ngabona ukuthi mhlawumbe bengiba direct kuzoba ngcono kunomntwana abanjengomntwana umbonisa engathi bahamba kwangabisaqondakala ukuthi baqala vele ngokuthi bayahambisana nokuthi kubekwe umntwana uSimakade kodwa wahamba ngathi abasekho lapho sekukhona ukubuyisana phakathi kwenu nomntwana umbonise ngendaba yokuthi kumele umntwana uSimakade or isilo uSimakade kube isona esiba sihlalweni ngifisa Ndelo uqala ngokuthi kakaze kube khona ukuxabana ngoba babafowethu yebo singumndeni ndabezile kunezikhathi ezithize ezosiphoqa ukuthi masibe ndawonye izikhathi zokujabula nezikhathi zokukhala nokukhalelana manje ngilokho akusoze kwashintsha ukuphikisana ngalombono yebo khona ukuphikisana kepha awusiphendule izitha nalowo phakathi kwethu onalo mqondo ukuthi sesiyizitha fanele uguquke lokho kuye ngoba siphikisana ngephuzu lobungonyama kepha elokuthi siwumndeni ngeke kushintshe kakhulukazi nje njengobubuza mina siqo ngoba sinabo sishisa impepho yodwa umunye ubabamkhulu okuvelela bona bangabakwethu ngiyakuzwela noma kuthiwa ngifuni ngiyokuzwela lapho bejabule futhi leyo nto applicable even kumntwana uMisuZulu inkosi uMisuZulu because ngicabanga ukuthi indodana yini kunjalo kepha kasemzondi kasemzondi kepha sifuna into efanele yenze ngeqiniso ngendlela efanele njoba kade ekhuluma nje uNdelo ukuthi labo buthaka ngakwazi umdlokombane thiwa umkhosi welembe hawu wayefika ungakaqali umkhosi engene kwi-holding room kwizakhiwo zikahulumeni ephume eseyinkundleni ngoba sekuthiwe hayi singasondele ngonyama manje ingonyama enjani le ezofika lishona kumkhosi wesile esikhulu kangaka umbumbi wesilo wesizwe sikaZulu
ilembe likamanye ofika ntambama. Ngiyakhumbula nje omunye unyaka eyile nomkhosi cisho wayedlezwe lezinto zabo bakakwazanga ukukhuluma. Ngakhuluma zakhuluma umntwana seyibini. Esther. Yebo kwaDukuza. KwaDukuza. Lapha kade kuyobekwa inkosi eintabeni zokhahlamba. Kwaze kwasuka imoto khona le elindele ngo9 izomlanda lapha ophongolo. Nakhona wafika lishona. Kangibali imihlangano yamakhosi okufanele phela kube nguye umntwana ozokhuluma namakhosi engafiki emakhosi eyilayile emahotela iviki lonke engabe eshiya imisebenzi ezizwa azenzayo lutho akatholakali. Zolo lokhu uhulumeni ubusemacambeni uyogqugquzela ubumbano ezweni sikaZulu. Walindela wangafika. Kuningi hayi indaba ezitha asibonge kakhulu ngesikhathi sakho indaba ezithi uthi ushiye yonke into uzosicacisela ngento eyenzekayo ethinta kakhulu icala leli, ethinta kakhulu indlunkulu, ethinta kakhulu isihlalo sikaZulu. Siyabonga kakhulu indaba ezethu. Siyathokoza kakhulu Ushinga, noma vele kusekuningi singajabula ukuthi Ushinga nxa engaphinde futhi nangolunye usuku esibize ngoba kuningi okusalile esingakhulumanga ngakho. Kepha ke sengiphetha ngiyafisa ukuthi uZulu avule amehlo ukuthi lenhlasa libhekise kuye. Ndabezini sinqoso kuba hayi kuphela uZulu kepha nazo zonke izizwe ezinsundu ezweni laseNingizimu Afrika lasemhlabeni wonke ziphonse itshe esivivaneni kulombhidlango kakhulukazi ngoba kwathi lapho ingonyama isifakwe esibayeni kwasho ukuthi sifile njengalowo wayeyiyo eyayinguye ngaphambilini. Kayisakwazi ukuthi izenzele zonke lezi zinto eyayizenza. Manje ke ingakho egameni layo ingonyama sikhuthaza ukuthi labo abangakwazi abanawo amandla bephonse itshe esivivaneni kulombhidlango kulomzabalazo wokuvikela ubuZulu babo, ukuvikela umlando wokhokho babo, ukuvikela ifagugu labo, lokuvikela ikusasa lezingane zabo nezizukulwane. Shinga asibonga kakhulu besihleli kakhulu nabehleli namhlanje nomntwana uThokozani Zulu ewasichazela izinto eziningi uyizwele ngicabanga ukuthi sesiyayivala la kubo bonke abantu ade bebukele. Sibonga kakhulu.